Khosini makhosini umhlambululi. Please don't forget to like and subscribe ne. Umhlambululi ngiyanicela abantu abadala iba yi concern cause abantu abadala aba understand. Lengelosi idonsa noma ngithi lamabutho adonsa abantu abadala kakhulu. Nceda abantu abadala kakhulu and kuba amahloni ukuthi manje uzubona ukuthi umuntu omdala uyakuhlolela so uzomane uzame ukuvika ngamagama because into engenzwayo ukuhlukumezwa. Into engizoyicela nazi ukuthi kimi mawuzokhuluma nami is strictly ukuhlola consultation strictly. Ungakhulumi nami ngenhlupheko yakho, ungakhulumi ngami ngamaphupho anything. Mawufuna ukuza kimi, mawufuna ukukhuluma nami ukuhlola, and I strictly anginaso isigodlo ngisasho. Isigodlo sami imvelo, amanzi, intaba, umlilo, ilanga, izulu. Ilona elingufakazi engisebenzela khona. Anginaso isigodlo njengenyanga nomprofeti. Mina ngilalela idlozi ukuthi lidingani, lihlanjululelani, lilenzwani. Ngilalela idlozi lakho. Angikhumbuli idlozi lakho. Yebo ngiphiwe into yokuthi ngokuhlambulule before uyolungisa amacala wakini. I specialize strictly ngomsamo. Ngaloko mangisuke ngihlolela, ngisuke ngifuna ukwazi ukuthi ngiyokuhlambululelani. Khona kwamele uhlambuluke noma uhlambulule ini, ngoba kukhona into yokuthi manje usese nezinsila ngenxa yokuthi kunamacala emsamo unqolisiwe kwawena ubuthakathi bezenzela la kuwena. So kubalekile ukuthi ngazi ukuthi njoba ngimhlambulula already naye sekashayeka ngokungahlambululeki kwani kwedlozi lakhe. So mawufuna ukukhuluma nami anginaso isikhathi. I don't want to do friends. I-friendship angiyidingi. Mawuzofuna ukuthi yazi gogo kuyabheda, angifuni. Ungakhulumi na ngaphandle ukuthi ngiyabonga ngama video usikhanyisele. Kukhona ugogo osikhanyisele, awusiyabonga gogo. Akangishitshelanga negama lakhe kodwa siyabonga ukukhanya kube nawe. Uthe gogo le video oyifakile ekhuluma ngomfazi ongakwazi ukupheka unenhliziyo embi, wasefaka u300 wathi ngiyakusaluta, nami ngiyabonga. Ukukhanyiselwa siyabonga kakhulu, kodwa ngiyanicela ningasaphinde nixoxe nami nithi nje gogo ukuhlola imalini, ukukhanyisa into engidingayo personal details, igama lakho, isibongo sakho, saka mama nesika baba, makuba ushadile egcineni somshado, kubuye futhi uthumele isithombe sakho, sazi ukuthi ke in next stage ungene insebenzweni, sizilele ini umsamo wakho. Ningasaphinde nikhulume nami ngoba ngikhuluma kwanele. Bathi no isiZulu sangishaya, hey ngizoze ngipayisa. Mangikhuluma ngiyazama ukuthi nginelise ngama video ukuthi uma unganelisekanga lapha hlola ngempela. Ngiyenza by all means ukuthi sibe consistent no manager la ukuthi siyanifakela isidlo sani sika moya ngani knowledge. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.